Sanibonani umhlaba wonke jikelele. Ngisho phesheya nakuphi ngibingelela nje wonke nje umthando umculo. Lonke uhlobo lomculo noma umculo nje ozokuthanda nje kakhulu. Nibingelelwa yimina nguMandla uSiyethemba ngokaZuma Sibongo ngizalwa kaSokhela endaweni yaseHluhluwe eMdletsheni eMazibomvu lapho la ngidabuka khona. Okuyena yena ngelomculo waziwa ngomgqilazi, umgqilazi wediki. Njengoba ngiphambi kwenu ke nje namhlanje ngizocela ukunethulela ialbum yami ezayo esihloko esithi libhidlikile ubumba. Le album le njengoba iza nje Nkosi yami impela hayi khona kubhlungu nyani impela ngoba ayangena amafoni ngapha nangapha phathi imfano yasethusa yini loza nayo kodwa basuza ama clip abakezwa ingoma eziphelele. Ngazi umuntu message ingoma ephelele ithi kuzoba njani khona ukuzayo impela nje kakhulu. Inkampani engisebenze nayo ke nenkampani nje kuyiyona yona engisebenza nayo ubumbano music production olwaziwa nje kakhulu luno baba uSibiya uSotobe luno baba uSithenjwa lapho babunene ebeliphethwe kakhulu kunenibaba nje kakhulu impela ade bemazi kakhulukazi uMenziwa Biyela uSethabathe uNkulunkulu wasithathela yena wamshintsha indawo ongasekho nje ebengizocela ukuthi ayalale ngokuthula aphinde angikhumbule nje ngendlela akade esebenzisana ngayo. Okunye bengizothanda ukuthi ngiveze kakhulu kuye kwethuse kakhulu ukuthi ivukane ngoba phela sibizwa ngamavukane ivukane ke elinjengami elifika nje kanje bese lithathwa lapha phansi thiwa ndoda awusuke lapha uzala lithathwe ubhuti abadala nje kakhulu abantu engisebenze nabo kuyisimanga kakhulu. Ngisebenze nobhuti uMgube oseneminyaka mhlawumbe ngaphezulu kwa 18 years esebenza la emculweni kaMaskandi. Ngasebenza nobhuti uNdlemnyama ubafana bakaMgqumeni. Ngasebenza nobhuti uMkhathazi kule album le uyena ngizoyethula. Ngasebenza nobhuti uNjencane ukuyibona nje engisebenze nabo kakhulu. Kwaba nezinye zezinsizwa kade zikhona zingikhoja zithi indoda jika ngapha indoda phuma ngapha mawufuna ukuya lapha ikakhulukazi nje obhuti abadala abakhulile ibona bengizothanda ukuthi ngelule isandla kubo ngiphinde futhi ngiphakamise isandla sedlule ikhanda lapho la abangisiza khona futhi nalapho la abangeluleka khona uNkulunkulu abe nabo aphinde futhi abandisele nensuku zabo zokuphila. Bengizothanda ukuthi ngicele futhi ukuthi ngoba sila emculweni kaMaskandi bawethu ngithanda ukuthi ngiveze ukuthi mina ngumgqilazi ongazile ngempi futhi ongazile ngodlame kodwa ngizoshaya ingoma ethokozisa abantu nengoma ezojabulisa umhlaba wonke jikelele kuloshune ngodlame. Singabaculi bamaskandi nabaculi nje bawonke umculo nje okhona la emhlabeni jikelele siyakhala kakhulu mayelana nokuthenga umculo wethu emgwaqweni. Sikhala mayelana nokuthenga umculo wethu emgwaqweni ayikho nathi indlela esingenza ngayo ngoba uthi uyakhuluma thuba niyambona usenza ukuthi uthi uyalungisa thiwe nangokuba bese ngathini engekho ubani lawo kodwa sinenkinga kakhulu la emculweni wethu besicela ukuthi uma ngaba nendlela cishe ke engenzeka ukuthi ke lithi kwehla kancane izinga lokuthengisa umculo wethu emgwaqweni nathi singathokoza. Ngiphinde ngibingelele kakhulu lapha kubehleli loncimbi ngisho ukuthi cha sengikhona umgqilazi wediqa uyeke lo ngoba khona ngiyazi ukuloshuna uMakhosikosi kunomgqilazi abahlukene lona ngoyediqa. Njengoba kunjalo nje benzela ukuthi ngisho ukuthi bahleli bemcimbi ningangithathi futhi uma ngabe ningithatha nizongifaka eqaleni ngoba ngizoqeda umcimbi. Okunye okulandelayo umuntu nomuntu umculo nomculo ngicela train inkabi zakhe ke iqine zithi uphamisa kancane amanqina ngoba kunzima ngempela la kimi akudlala
Ngifikile nje lento kwakuyiphupho lami ukuthi ngigcine ngifikile la. Sengize ngafika ke manje. Akudlalwa bengicela ukuthi bethe abantu uqinisa kancane ngoba khona konakele ngempela. Ngoba uthi uthola ukuthi abantu balindile umuntu elinde iqhawe lakhe lilinda kanti liza nengoba encane emfishane kanti ngomadolo lo ayikho. Manje lento isithuse kakhulu wethina njengabaculi nje. Mina ke nje njoba ngumculi okunye ke ngiphuma lapha ecrash ngangena eprimary. Eprimary ngeqisiwe ngokomculo. Ngilapha high school njengamanje ngifunda lapha ko grade 10 lapha. Bengicela ukuthi labaculi laba abangaphambi kwami bethi ukuqinisa kancane impela bebheke ngoba ngiyeza ngila enyaweni zabo. Ngoba ngeqisiwe nje ngisuka lapha phansi sengibekwe phezulu. Umuntu ngempela ngicela ukuthi aqinisa amanqina konakele bawethu. Konakele futhi ke umculo wenu uma ngabe nofuna sizowuthothezela njengokufuna kwenu sulethe lapho la nofuna khona ukuze nigcine nikuthola ukudla kwenu kwendlela. Ngoba abantu balami kade belimi. Bezwani ngani bahlala uguqana ungabona bexawula nabesineka masi bezwani